Ake sithele inhlabathi ephalishini lomfana vele liyinyule lihlaza cwe alivuthiwe. Le ngoma le eculo uNtunsula featuring Mahuda le ethi Dubai. Intshontshwe engomeni yeGqom eculwa yilomfana ekuthiwa uSimbero. Isihloko sengoma sithi Dubai. Nansi ingoma iculwa ke uSimbero ngifuna uyizwe kahle intshontshe lana uNtunsula untshontshe ingoma yalomfana wayeseyifudumeza ngojive ilalele kahle ke le ngoma nayi ingoma yomfana etshontshiwe Simbero featuring Black Venomous no Anele. Sihloko sithi Dubai asambe siye Dubai asambe siye Dubai asambe siyobula asambe siye Dubai asambe siye asambe siye Dubai. Ingoma yengane ibese ifudunyezwa ngoshuni kaJaiva ke ibese ifudunyezwa ngale ngoma kaJaiva kathi ingoma efudunyezwe ngayo le ngoma ethi Dubai ifudunyezwa from i-original song kaSimbero ethi Dubai. Ingoma yeGqom ithathiwe yazofudunyezwa la kumaskandi ngoshumi kaJaiva yayisiphuma yona seyinjena-ke yona-ke yaphuma seyinjena. Where are you going?